kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, sharp kunjani? Ngithembe ukuthi bafethu ni sharp, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video bese uyasubscribe ku channel. Okunye okubaluleke kakhulu uciphiza i-notification bell ukuze uthole ama-notification ngaso sonke isikhathi makukhona ke i-video esiyifakayo. Bafethu, today lamanqamu sobona ukuthi laba bebethi Orlando Pirates angeke ibuye eEgypt. Orlando Pirates izodliwa lo mdlalo eyodlala namhlanje, umdlalo womlenze wesibili weCAF Champions League kuma semi-final. Njengamanje ngomabili amaqembu iPyramid FC neOrlando Pirates balwela ukuya kwi-final, esingazi ke noma bazoya neMamelodi Sundowns okanye iAl Ahly. Bafethu, kunalo mjita lo osemva kwami, igama lakhe uJunior Khanye. Ngithembe ukuthi abantu abaningi bayamazi, kune channel yabo ke kuthiwa ke iDiski TV. Lo mjita ke bafethu, ngokwama predictions akhe uthi Orlando Pirates, iMamelodi Sundowns, lawo maclub ngeke eze eye kwi-final. Uthi nje i-final ye-CAF Champions League izodlalwa Ahly Pyramid. Bafethu, ama predictions ke akhe athi Pyramid FC 2, Orlando Pirates 1, Al Ahly 1, Mamelodi Sundowns not. Junior Khanye ke lo bafethu i-legend ye-Kaizer Chiefs. Angazi ke ukuthi makudlala ama-legend why bangambizi, cause siyamazi ukuthi ke naye wake wayidlalela i-Chiefs, wayimnandi kakhulu. Nokho ke wadlala isikhathi esincane kithi ama-season amabili okanye i-season eyodwa, kodwa ke naye ufula ngaphansi kwama-agent. Ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphawula kwakho nge-prediction yalo mjita. Ungaphinde ke udrophe enye futhi ke nawe ke i-prediction yakho. Engithemba ukuthi ke ezimnyama ayitatazeli, ayinalivalo. Ngithemba ukuthi uma umlandeli webhakabhaka uyayithemba i-Orlando Pirates ukuthi izonqoba lo mdlalo kwi-final. Siyakhona dropha i-prediction yakho, score prediction bafethu. Ungaphinde ke futhi ke udrophe enye i-prediction between iAl Ahly and the Mamelodi Sundowns. Bafethu, asiphinde sihlangabezane kwi-video elandelayo. Ungakhohlwa ukulike i-video bafethu, ukulike i-video. The more bafethu i-video inama-likes amaningi, ingalesikhathi i-video irecommendeka ku-YouTube. So abantu uma bescrolla ku-YouTube leyo video ivela kakhulu. So lokho i-video kuyayilekelela ukuthi ithole ama-views athe xaxa. Mina njengo-driver wele channel le, lokho ke kuyangiholisa. So make sure ukuthi awulenze phutha uyayilike i-video. Bye bye.